Bantabakababa, zihlobo zokumkhonza kulo lonke elikaMthaniya, kuphi nakuphi lapho nikhona, nihlezi emakhaya, kuyusuku olukhulu lokudumisa uJehova. Ngiza kini njengomongameli omkhulu wamabandla wonke ukuba sizawuhlephulelana nanti izwi lenkosi ngaleli langa elikhulu kangaka. Sizawuphakamisa incwadi yamaHubo, amaHubo 85, lapho khona isizwe sikaNkulunkulu sicela isibusiso esisha. Leli zwi lifika abazalwane ngesikhathi lapho khona izwekazi lethu lonke iNingizimu Afrika imdinga kakhulu uNkulunkulu, omunye nomunye, ngomncane nomdala, imdinga uNkulunkulu ukuba amnikeze isibusiso. Ngaphambi kokuba siwafunde lamavesi kaNkulunkulu, sawucela sibusise ukufunda kwezwi. Baba uNkulunkulu owasidala ezweni lasemhlabeni, waletha ukukhanya kanjalo nobumnyama bafika nawe Jehova oyingcwele. Nakho Baba ngilapha njengenceku yakho wayigcobayo uNkulunkulu ophilayo. Ngizawubusisa Baba lamazwi ukuba afinyelele ey'ndlebeni zonke zolalele nobukelayo njengamanje. Kuthi nalowo Baba undlebe zakhe zivanwe zigonogono, mase Baba ngaleli zwi uyabusisa uNkulunkulu ophilayo, ziyavuleka Jehova oyingcwele. Uyawubusisa bonke Baba ababukelayo ngedatha labo Jehova oyingcwele. Uzobusise kusho labo Baba bacelile ukuba bahotpostiswe Jehova oyingcwele. uNkulunkulu onomusa uyawubusisa amafoni abawaphathayo Baba, uwashintsha abe ngama-TV. Ngokubukela uNkulunkulu ophilayo balalele nanti izwi lakho Jehova onamandla. Ngiyinceku yakho Baba, kangazi nalutho kepha ugcobo ngikucela kuwe Jehova onamandla. Yizwa Baba mase uyalalela uNkulunkulu ophilayo imithandazo yethu. Cela ubusise Baba nanti iveze ngegama lenkosi ethe ukuphila phezu kwempilo zethu. Nokunguwena ungiyise wokhokho bethu nomkhulu bethu okuyibona abasiletha kulomhlaba. Ngegama lakho elimele ingunaphakade. Amen. Siyawufunda ke bazalwane. Nanti ivesi likaNkulunkulu, sithenga amaHubo 85. Isihloko sezindaba. Isizwe sikaNkulunkulu sicelelwa isibusiso esisha. Kumholi wokuhlabelela elamadodana kaKora ihubo leli bazalwane. Kufundeka kanje. Jehova wabusisa izwe lakho, wabuyisa uJakobe ekuthunjweni. Verse 2. Wasusa icala labantu bakho, wasibekela zonke izono zabo. Verse 3. Wamukisa yonke intukuthelo yakho, waphenduka ekuvutheni kolaka lwakho. Verse 4. Sibuyise uNkulunkulu wensindiso yethu, ulahle ukusicanukela kwakho. Uyakusithukuthelela njalo na? Uyakwelulela ulaka lwakho ezizukulwaneni zezizukulwane na? Verse 6. Awuzukusivusa sibuye siphila, ukuze abantu bakho bathokoze ngawe na? Sitshengise umusa wakho Jehova, usiphe insindiso yakho. Mangizwe lokho, mangizwe lokho uNkulunkulu uJehova aza kukukhuluma. Uyawukhuluma ukuthula kubantu bakhe nakubo abamesabayo, mabangabuyeli ebuwuleni. Impela insindiso yakhe iseduze nabamesabayo, ukuze kuhlale udumo ezweni lethu. Kuyakuhlangabezana umusa neqiniso, kwangane ukulunga nokuthula. Kuyakuhluma iqiniso emhlabeni, kulunguzele phansi nokulunga kwasezulwini. Yebo, Jehova uyakuveza okuhle, izwe lethu liyakuthela izithelo zalo. Ukulunga kuyakuhamba phambili kwakhe, kwenzele izinyawo zakhe izindlela. Bahlobo bami, ngimi lapha njengomongameli omkhulu wamabandla wonke, umongameli obekiwe wagcotshwa emazulwini, wagcotshwa kusho phansi ey'dalweni zoyisemkhulu bethu nokhokhokazi bethu. Sikulolu hlelo lwakho okuliThunjana Production, siza kuwe kulilanga elikhulu kangaka lokudumisa nalokukhonza uNkulunkulu wethu, ukuba silethe isibusiso kubona bonke abahambisanayo nabathanda leli page leli. Yakwehlisela isibusiso, ngize ngehlisele kusho isibusiso esizukulwaneni nesizukulwane sabo. Ah, Nkosi yamakhosi. Eish. Ah. Ngizwa udumo baba. Ah, Nkosi yamakhosi. Awu baba, sikhala kuwe Jehova oyingcwele. Besingayini baba singabantwana abancane, uNkulunkulu ophilayo. Awu baba, yehlisa baba lolu laka lwakho baba usulubhekise esizweni sakho baba. Siyavuma sikonile Moya oyingcwele. Kepha baba bunge usenzele umusa baba ukuba usisindise Jehova oyingcwele. Ulungise ukuhamba kwethu ezweni lasemhlabeni. Awu uNkulunkulu ophilayo, ngokuba isizwe sakho baba siqalekisiwe ngokuphindaphindiwe. uNkulunkulu onomusa, sesabona baba amadoda eganana odwa, abesifazane beganana bodwa, nokulihlazo uNkulunkulu ophilayo eliphindiwe phambi kwezulu. Ukuba wena Moya oyingcwele, ngoba wadala owesilisa, wase baba umlethela umlekeleli wakhe kungowesifazane, wathi siyawuganana sizalane sande. uNkulunkulu onomusa, sizawucela intetheleli Moya oyingcwele, ukuba uNkulunkulu ophilayo lapha isikone khona Moya onamandla. Awu baba, uyakusithethelela mase uyasisindisa Jehova oyingcwele. Akukuningi baba esukwaziyo nesingakwenza, kepha sazi khona lokhu uNkulunkulu ophilayo wona ubaba wethu ngumveli kuqala, wena mnikazi wezinto zonke baba kulomhlaba. Njengalokhu baba incwadi isho uNkulunkulu ophilayo ikhuluma, ithi isizwe sikaNkulunkulu siyawucelela isibusiso esisha. Nami ngimi lapha ngiphakamisa izandla, uNkulunkulu ophilayo, ngikhala ezulwini lakho baba, ngithi isizwe sakho sonke Moya oyingcwele, awungisicelela isibusiso Jehova. Uyawubusisa uNkulunkulu ophilayo, uzobusisa kusho inzalo, ubusise konke kwabo uNkulunkulu ophilayo abakufunayo. Kusho mina uNkulunkulu onomusa, ngisho kubo othandayo nongathandi, ovumayo nongavumi, ngiyasho njengomongameli wabo, ngoba yimi ngigcotshiwe ngabekwa ngilithunjana lo kaMasondo. Suka madoda, ayihlaba ngayihlikiza, ngayidela ngayideka ngayideka ngayiqeda ngayikhipha ngayithebeza khona. Shwele ngrozi yokulunga baba, akusikhulula baba emaketangweni obubha, ulethe ukukhanya baba, ubusise naleli page iThunjana Production. iThunjana Production uzubusise kusho nomlandeli nombukeli walo ozocindezela ulike mase ya subscribe. Sibonge, siyatholakala kuzo zonke izinkundla zokuxhumana. Feza isivumelwano iThunjana kuzo zonke indawo. Shaya isalute, shaya indesheni. Ngiyahlehla manje, ngiyahosheka. Uyaphuma umongameli, umongameli wawo wonke amabandla jikelele, ngisho ngila endlini kwethu ekhaya kwaMntedlela. Bye bye.